Mhlambe ubani noma ubani ongathi bambe iqhaza ukuthi uvelele kangaka? Kakhulukazi umuntu wabhekisa amehlo kakhulu uJobe. uJobe lo welanga. Wena khona umuntu waqala nje kakhulu ku social media uveze uKhala. Wampromota kuphi? Kodwa nje mina engikwazi uma bamaYogathi simqale mina ngimqale ngoMbeje nje. Angimbonanga umpromota futhi wampromota kwangaduma. Umuntu nje ofuna uMayogathi uMbeje. Awu. Makhala efinqana nje uyibhiqibhiqi makhala efinqana. Sevesa wona kuqala manje uMthobisi. Hawu. Makhala efinqana ixoki. Isimngene into yokuxoza amaskandi. Kanti benganayo. Ayike ingane zakuthi ngiyathemba nazwele intokazi uwelile umntakamchunu echaza ukuthi ke laphana uMayogathi uyixoki laphana mangabethi umuntu amenza ukuthi adume laphana insizwa yakusilanga uMthobisi Sithole uJobe ke laphana unamanga umuntu amaziyo ukuthi udlala indima enkulu laphana edumeni kwakhe uMayogathi insizwa yale phansi ebabanango uMbeje laphana kuyena uMbeje adumisa uMayogathi aqala ukuthi ke anakwe ngenxa ukuthi ke bese thanda ukuthi ancweke noMayogathi ke laphana kanjalo ke noMbeje mhlawumbe akuthini kwakuphawula ngodaba uthinta laphana uMayogathi ukuthi ke uthi udunyiswe uMthobisi hlala comment section engizolwa kubo ngalolu daba from last point ngana ukuthi manje orientation yabafuna ezinye izindaba ezilandela ku video ulandelayo kwakho subscribe niphathe kahle ngosuku manje ngithanda